Yebo. Koki Mahlalela. Yebo sisi. Sabona. Yebo sisi linjani? Hayi siyaphila njani wena? Siyaphila. Sanibona mama. Yebo. Njani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Umama ngizwe sengiqoqodela lapha naMahlalela. Umama usuke ekhaya uhamba edinga. Uyadinga. Dinga unkazana wakhe ukhanya kudala wasuka kudala ekhaya. Alright. Uphethe le address nansi. So sengithi ngimlethe lapha kuwo. Mkhathi sisi mengigcina abantu abalahlekile. Hayi address phela le ngathi ngiyakho le. Iyathi room 4. Khonapha? Thombani unkazana mama? Nokuzola. Hayi ungakhali mama. Nokuzola. Nokuzola. Unjani mama umuntu okona? Mnyama. Uthi umnyama nje uyisidudlanyana nje. Nokuzula omnyama oyisidudla. Mama mina mbona ngathi ulahlekile. Mina ngoba umuntu sisi lapha abantu angihlala umkhaladi. What is it baby? Kulo mama lapho sona mama lo suke Isukhala manje. Ngiyafuna. Ngiyamazi. Muye yini mama? Muye ngiyabuya. Selihamba lenidinga igoli yonke mina. Habe. Selidinga igoli yonke mama. Kathena umama umuntu omnyama. Umuntu omnyama wani? Ekhayina ngaliyachisa. Angantshela zenze basimini. Hayi mama nilandele egoli ngiyabuya mama. Selihamba lizikhalisa ngathi mina ngifisiwe. Mama lingakhali. Mama umntana azabona. Umama wakho sisi. Umuntu akuzola. Abantu bonke bakubiza mkhaladi. Ikhona phimbe lento yenza. Kanti ulithoba. So ulithoba ungoba ikhona phimbe lento yenza. Ungabotshwa khona ukuze lapho izobheka iceli ubotshwe lento yenza. Ungeke ukugcobisa. Uyamuza umama uthi umuntu omnyama. Umuntu lo uyimvele mbone ngabantwana sisi. Abantwana embazala vela akula dance. Ngiyabona mama selingiyangisisa khathesi. Ngeke wachiya umntwana. Umntwana ekhaya. Umntwana nekhona emuhle. Uyabuza ngelelo ukuthi lo mntwana ekhaya. Angimazi umntwana khona ngokuyo. Mama unomntwana ekhaya lo. Umntwana. Mama. Hey. Ukhuluma njalo ngathi ngiyabuya mina. Uyezwa sona ukuzola. Ngafuna ukuthi ngiyolima emasimini. Ngifuna umuzi wami mama. Mama ngichithele umuzi wami. Ngicela umuzi wami mama. Ngizobuya ekhaya ngizobuya. Ungathi umama phela. Hayi, ngicela ungene umama kabani. Mama phela ngaphi? Asikho.